Igama lami ngu-Amatula. Sizokwenza ama-compound inequalities wesithathu. Siyaxazulula u-x. Sino-negative 16 omncane noma olingana no-3x ohlanganiswe no-5 omncane noma olingana no-20. Lana kunezindlela ezimbili zokwenza lokhu ezicishe zifane. Ngizozenza zombili kanye kanye. Enye indlela ongayicabanga ukuhlukanisa lezibalo zombili, ukuhlukanisa lama-inequalities womabili. Manje-ke lana ithi sibhale lena njengoba injalo. Siqale sibhale lena. Ayithi sizoyenza kanye kanye lena. Manje-ke masinalena, le enye indlela bengisho ukuthi ongayicabanga ukuyenza ukuxazulula ukuthi uzihlukanise lezibalo zombili. Uzihlukanisa kanjena uzothi u-negative 16 mncane noma ulingana no-3x ohlanganiswe no-5 bese uthi bese siba no-3x ohlanganiswe no-5 mncane noma ulingana no-20. Lena-ke indlela ingabukeka ilula ngoba ujwayele ukubona izibalo ezikanjena, ujwayele ukusebenza ngezibalo ezikanjena kulawa amanye imibukiso lena ubukade uyibukela, ujwayele ukubona izibalo ezikanjena. Kepha lesi sibukeka singathi sinzima sona ngoba isibalo esihlangene esingahlukaniswanga. Kodwa-ke sizosenza zonke lezibalo lesi ngesikhathi esisodwa ukuze ubone. Manje-ke sizoyenza ngapha nangapha, sinezibalo ezintathu manje sizozenza zontathu ngesikhathi esisodwa. Manje-ke sifuna u-x lana. Sifuna u-x, indlela yokuthi sithole u-x, indlela elula ukuthi siqale sisuse lo 5. Masiqale sisuse lo 5 ukuze sikwazi ukususa lo 5. Indlela esingayisebenzisa ukususa ngo-5 yonke indawo. Susa ngo-5, susa ngo-5. Kanjena indlela lena esingayisebenzisa ukususa lo ya 5. Lana impendulo yakhona izosinikeza u-negative 21 nophawu lwethu. Bese-ke lana lo 5 no-5 bayasusana, sisala no-3x nophawu lwethu lolu ungalikhohlwa. Bese lena izosinikeza u-15 o-positive. Bese-ke nangapha masenze kanjalo nangapha kumele siqhelise lo 5, sisuse lo 5. Indlela yokumsusa, susa ngo-5 yonke indawo njengoba senzile nangalesandleni sokunxele. Sothola u-negative 21 omncane noma olingana no lana. Impendulo yakhona kuzoba u-3x ngoba u-5 no-5 basusene. Senze lesi singalena naso. Susa ngo-5, suse ngo-5. Uyabona ukuthi yonke indawo sisuse ngo-5, senze into eyodwa yonke indawo. Lana sizosala no-3x omncane noma olingana no-15. Leyana isinikeza u-15. Manje masibuyele ngale. Uma ufuna ukuqhelisa u-x lana, uma sifuna ukuqhelisa u-x, indlela esingayenza ukuthi sidivide yonke futhi indawo ngo-3. Sifuna ukusala no-x ngapha manje into esizoyenza sizodivide ngo-3, kepha uphawu lwethu ngeke lushintshe ngoba u-3 uyinani eli-positive, u-3 akekho negatives. Ithi sisebenzise u-3 ngapha nangapha. Sidivide ngo-3 yonke indawo kanjena. Divide ngo-3. Lana-ke lena impendulo izosinikeza u-negative 7 omncane noma olingana. Lana uzosishiya no-x omncane noma olingana no-5. Asenze ngalena futhi nalana usinikeza u-negative 7 omncane noma olingana no-x. Bese kulesi esinye isibalo sosala no-x omncane noma ulingana no-5. Uyabona-ke manje usunazo impendulo. Manje-ke ngapha-ke usunazo impendulo zakho ezintathu. Masidwebe lokhu kumugqa wenombolo. Sikudwebe kumugqa wenombolo ukuze sikubone ukuthi sithole impendulo ezizona. Ngapha sifaka u-negative 7, okay. Lana-ke u-negative 7 siyamfaka ichashaza lona elivalekile ngoba kuthiwe mncane noma ulingana. Ngakho-ke uzoba nechashaza
bese nangapha u5 naye kuthiwe mncane noma ulingana. Manje ke sizodwebela kanje ifike laphayana kanjena kufike lapha. Lana ungathatha noma yiliphi inani, thatha u0 umfake la kuno x khona. Uzobona ukuthi u0 mawumfaka la kuno x khona lana mawuthi -16 omkhulu noma omncane noma ulingana no3 umphinda ngo0 kuhlanganise no5 uzokunikeza yena u20 and yebo u20 uyalingana. Thatha u5 nangale noma ngale ungasebenzisa elinye inani nalo lizokunikeza u5 loyana uzokunikeza ukuthi u20 impendulo yakhona izoba ngu20 mawufaka u5 la kuno x khona impendulo yakhona kuzoba ngu20 and yebo vele u20 uyalingana no20 njengoba bokushiwo laphayana. Kepha uma ufaka u7 nakhona u-7 no-7 naye angasebenza. Zama inani elingekho laphayana emgqeni. Ungazama u10. U10 ngeke asebenze ngoba u10 mawuthi u30 umphindaphinda ngo3 uzokunikeza u35 and u35 akasimncane kuno 20. Ngakho ke yingakho singamfakanga laphayana u10, ingakho sigcine ku5. Iyona impendulo ke le. Ungakhohlwa ukusivakashela futhi ku-ClickMaths. Masibonane kwenye futhi ivideo.